Yahlangana phela izinto ezingavamile. Ngikhulumela nendoda ompintshi zona. Nawe yazi idume ngani ithi ho. Uyamsumpula lo muntu. Ubulalo baba. Wena ubaba ushona ungasangeni la ekhaya. Manje wena mawusuqhamuka uzomtshela indaba zami zamalobolo, ungani ufuna ungimoshela izinto vele? Nozipho. Thula wena. Futhi siselapho ke nje. Ngitshela umhlaba. Mabiyela. Ufuna ungithatha umkhwenyana akazi ngumntombi kaNozipho? Ngizocela umthando Nozipho. Umnikezele impatho ayifisayo. Nothando, inhlonipho. Umthande ngalendlela ukuthi ngisho ngathi ngithola imali kusasa okumlobola. Ngingafisi ukubuya ngizoma endleleni nini nobabili. Engakusho ke mina ntombazana, ngeke size sihlale la sigcwala umsele. Sibize inkomo zentombi nto. Sibe sazi kahle ukuthi inefayela lapha eswini. Uyadlala wena ukuxoxe mina le ekhaya. Yeke lengane yakhe engahlawuliwe. Ingane engahlawuliwe hlala kodwa nalumali la ekhaya. Wenzani manje? Wenzani? Iyo lento le ekwenza ukuthi ukhulume ngathi wakhulula ehlathini. Lokho uhambile la uNozipho uyivalele endlini uyakhala waya. Manje nami ngisazi. Sekuze ngifile ngathi uthi mina manje onephutha kuyona yonke lento le. Lo mama eyodwa into ayidingayo uthanda nje kuphela. Ilona ke lona mina ngizomnika lona. Bese sithatha le mali leyo ezophumela uduma kude. Mina nawe sibe uMr and Mrs Shanga forever. Cha mina futhi ke njani zile ukuthi silokhu sihleka silokhu sixoxa senzani. Ngizomtshela nje ukuthi sengiyazi ukuthi ubabulo ubani. Ngizokutshela ukuthi ngiyile sangomeni lapha. Sangitshela la empempeni zamehlo ukuthi huwe obulalo baba. Ngithe akaphume lo mfana la endlini. Hayi, ho. Phuma. Awuzange ukuthi ufuna uphume. Ufuna ukuphuma ngesizulu. Ngizophuma phela manje inona lokhu usenza ngcono la. Ngifike kuthiwe olobola ichichi. Wawalibona ichichi eli-HIV positive. Uthini? Yabona. Wawalibona ichichi eli-HIV positive. Uthini? Mhlengi. Asingavumi ukusanganiswa lo mfana odaba utshwala. Thina uma into kumele senze ukuthi sitshele isiqiniseko ngalento le. Ngoba mina Mhlengi ngingedwa. Mina ngikaze ngazi ukuthi le ngane iyajona. Angisaphathi ke isifo. Yabona manje njengamanje ngabamba ucingo lwami. Lo mfana ubuya afika uzongibhekela la. Uthi mina ngimosha isikhathi sami, ngamosha imali yami. Ngithi ngizama ukuthi ngakhe kusasa. Nomuntu makwazi ungifihla into engaka ma. Hayi. Mhlawumbe besaba. Angini wena uthe wena. Uthe uzomela ukuthi akubone. Kukhona into afuna ukutshela yona. Wabe wasaba. Esaba ma. Wasaba. Usaba ukuthi ungitshela ukuthi akasayona intombi nokuthi uza nesifo kumina. Lokho kwesifo Mhlengi, mhlawumbe wazala naso. Awukwazi ukumkhulumela ma. Ungamkhulumela. Yabo njengamanje wena awazi lutho. Nami futhi angazi lutho ukuthi kwenzakalani. Kodwa yini into engiyaziyo mina ukuthi ingxoxo zamalobolo ziyahlehla. Futhi ngicela ukuthi ungishayise ngomoya ngifuna ukuba ngedwa nje kwamanje. Ngeke. Kweba kwethu. Awuyilele madoda intokwazi sebubulu. Yakhala ucingo. Mhlawumbe indoda yakho ngiyifuna. Shit. Ungawafona. Yafona inkaba. Hayi kushuthi ufuna ukuzwa ukuthi bengiqinisile na ingithembi.
Ukhuluma ngani Lindani? Lindani wenzeni? Hayi Prem. Usho ukuthi wena besenzolobona kusakhona imfihlo engatshelene zona. Awunxese mina bengazi bekithi ngisafu. Lindani ungitshela ukuthini umhlenge? Yindaba wena ungafuna ukuphuma endaweni zami. Akhawu intsha wena ngawulungelwe yilutho. Hawu. Kavakashela umfundisi ngabe kwenzenjani? Awu, ninjani makhosi? Hayi sikhona mntana. Ngabe kwenzenjani umfundisi ufika la mina ngoba phela mina ngithatha amakhambi angezwani naye. Hayi ke kanti makhosi angihleli. Kuphela nje la ngifuna abantu beze bekhuluma izinto eziningi. Kodwa la gogo ngize ngento ukuthi ngicacisele ke la. Ukuthi lo mfana kaShangi uthi ngibona uShangi lo sala kushona. Yebo ngiyabona. Bengifisa ukwazi ukuthi lo mfana wakhe akaze nafike la ekhaya emva kokushona kayise. Ayi. Noma wafika lo mfana kodwa ke hayi angikhulumi izinto zomuntu osuke efuna usizo kumina. Yinye into engiphathe kabi. Engizokuthu umfana usiyagcwaneka nje lapha ezweni usethuka abantu ngendlala. Hayi kanti ke gogo habe ngoba hambe ugcwaneka ethuka abantu. Uthuka mina uqobo. Umuntu mfana nesiqiniseko sonke sokuthi mina nginesala sokubulala uyise. Kanti ke phela noyise niyazi gogo xa ekhaya benizwana kanjani naye. Kanti nomfana niyazi ukuthi naye futhi ekhaya uzwana kanjani naye. Manje mina ngifuna ukwazi la gogo ukuthi ngicaciseleke nami ukuthi ngabe khona gogo owakutshela lo mfana okwenza ukuthi lo mfana asole mina. Hayi. Akukho. Noma kungekho ke kodwa umuntu mayezohlola usuke ethwele umuntu amzondayo ukuthi uyena ozofika kushiwo yena uye. Hayi Makhosi. Kwenze njani? Ngabe khamba kahle? Hayi kuhamba kahle mntanami. Ungangisiza nje ukuthi ke mangingekho into ozokuyikhulume uphuma uhambe ngisale ngenza letho yami ngiyini. Hayi. Ayisekho makhosi ngisale kahle. Hayi. Hayi, ngiyabonga gogo. Yazi manje into engicela kakhulu nayo yonke lento ukuthi Lindani akayisoli kancane kalento ayenzile. Awusho ma, unesiqiniseko esinganani ukuthi Lindani wasekhaya? Phela akekho umuntu ongezithi ebuhlungu kanje inganeni yakubo. Ehlisa imoya phela mntanami. Vele nje umkhonyana mayizwe lento kuzocasuka. Futhi ikakhulukazi noma engayizwanga ngisho nangawe nje. Kodwa ke naye ke phela uma ngabe umuntu ocabangayo kuzomela abone ukuthi bengeke ukuthi umtshele. Awusho mina ngumuntu ongacabangi nje ongayiboni nje yonke lento. Nozipho, hlela ukuthi ungizipho uzonibona ngempela. Hayi sukuma. Awukwazi ukungibiza ngomphela ngikwazi ungidina nje la. Uma ngabe mina kade ngihleli la ngaphandle. Ngithi uyeza 30 minutes wonke kodwa ufike. Kade ngifona ubamba ucingo lwami. Nozipho. Ngihleki ngicela sihlale phakathi abamsikhuluma kahle le ndaba. Bona mama. Yazi mhlawumbe uzovela ngathi ngiyengumuntu ongahloniphi nje wangila ekhaya. Ngiyahlonipha umuzi wakho. Kodwa mhlawumbe ngizocela nje usinike isikhashana mina Nozipho ukuthi ukukhuluma sobabili. Uma ngabe nginankinga futhi singaphumela ngaphandle. Hayi. Mataba ngizokhulumela nje khona la endlini kodwa nje engifuna nikwazi ukuthi ukude la niqhamuka khona futhi ukude la nisafuna ubensayisela ukuthi niye khona. Ayikho into engalungiseki ngemlomo. Ibisibe wayinike kulowo mama. Kodwa yini bakithi ifuna ukungcolisa igama esesisebenzele kangaka? Hayi, awuvali. Engathi nange sondela. Baba umfundisi. Umuntu sevela nyamalale nje, njengenyama. Angasho ngolutho. Usukhohle wena baba indemo edlalayo lemphakathini. Nkosikazi bengithi nama ke ngihamba nje ngiyifunele impendulo ngoba phela igama lami liyonakala ngaphandle lo mfana angcolisa igama lami. Mina ngibona ungcolisa kakhulu ke. Bathina abantu emini la ngalibalele loguqiza ngomeni. Hayi nkosikazi. Ake sidlule nje kancane la. Uphela umhlenge. Umhlenge uphuma eqhasha la. Wathi usaka amabiyela. Ngibona ukuthi kuthatha isinqumo sokuthi awusikhulumela yena mathupha noNozipho. Izinto zona mina. Le ndaba befana iqala abantu abadala. Ngoba ingane izosizithathe ngolaka lento. Bese konakala kakhulu kuya phambili. Hayi.
Ya wekhamba mfowethu ngiyakutshela manje ukuthi zonke izinto eqondile zingolike. Sengiqondise yonke into. Lindani uwenze bonakala kulokho usokwenzeleka manje. Oyi, angenza ngabonakala. Ithi ngithe mina ngenzela uNozipho ifavor. Kenza nokuthi relationship yakho nje ibe honest. Lindani wenze kodwa akasithembe lokho kwenzeleke akuzoyiphula inhliziyo kaNozipho. Phela usoyizwela ubuhlungu wena uma efuna ukuyizwela ubuhlungu. Mina into engiyenzile nje lapho ngenzela ukuthi ngisize umfowethu lokuthi athi noma ekhokha ayazi into ayikhokhela ukuthi ukhokhelana. Ngithi nawe lokhu kwadu ihupha nje lengane esekhaya ubuwazi ukuthi uhupha. Uphi kulona lapha? Lindana ukhula musufuna ukuba imbanga ebudlelweni badadweni kanti ke futhi uma kumhlengi imthanda ngokweqiniso akazovinjwa lokho kumtshela khona kodwa kunalokho uzokwenza ukuthi nina naye nibe nobudlelwano obuhle. Hayi vele nje bengancenge kuzwana mina nalo Nozipho nje angincengeli ukuthi lalela phela mfuthi mina sengilinda abamili. Yabona nje bayeza bazonginika okwami imali zami ngiphume nje kulama xoka abafazi engihlala nabo la egcikeni futhi abantu lokhu kudilele lokhu kudilele nje izinto usho ukuthi imali esiyithola imnqaka sibonke sicilwe imali. Ngingachaza Godidi. Sicela ungiphe ithuba. Njengoba nami ngakwazi ukuthi ngineze ithuba lokuthi wakhe ubudlelwane. Ngicela ungiphe ithuba ke manje lokuthi ngicele kuphila. Ubona Nozipho. Usifuna isikhathi sokucikoza lesi. Kufanele nje udlale ngamazwi njengamanje. Ubucazo uzuzana ngempela. Uma ungifihlela ukuthi awusayona intombi nokuthi nje nayo yonke lenye ungifihlela kanjani into enjalo. Amanga lawo Godidi. Mina ngisemsulwa, ngitshithe phaqa. Futhi ngiyenza noma yini ukuthi ngiprove lokho. Kodwa izofanele ngivume phambi kwakho njengamanje. Okuze ngolindani kuyiqiniso. Ulinjani? Uyazi ukuthi uThixo bekuthanda kanjani? Ewe vuka nawe. Ngoba ekusondeza empilweni yakhe ngoba athi wena uzofusana umuzi wakhe mayingasekho. Wenzani wena kuyimanje? Udlebeleka wenzani wena? Hayi, angidlebeleki mina. Ngiqeda ukuchuka nje kuphela. Ngitshele kahle ukuthi wena vele noNozipho benihlela ukuthi nomtshela nomhlengi ngayo yonke lento. Nabe nibona vele umfana uzala umfundisi. Kunjani nje manje? Gcwele indlu lapho uzofuna impendulo usekhohlwe nokuthi umponyana la ekhaya. Nozipho uqonda ungitshela ukuthi lesifo uzalwe naso. Iyona kuphela indlela engithi umqondo lena Godidi. Ngoba vele lesifo ngiphaphamese ngidla umshanguzo yazo. Ngicela ungithembe mangabe ukuthi bengelula ukuthi ngikutshele yonke lento. Ngoba bekubalekile kimi ukuthi ngigcine bengelula ngahleli. Kanti abantu abaningi isikhathi esiningi uma ngabe befihla izinto ngabe sawubhedlikela futhi la ivela khona bese bakhe kakhulu uthi bese kuba nomonakalo omkhulu odaleka emva kwalo. Yazi kuthini Lindani mfana wami? Into ofuna uyazi nje ukuthi uNozipho ukushiya le kude awungizifike kuyena balomono umdlela wona. Yiwona lo zokwenza ukuthi ube nje ungakwazi ukunaka impilo yakho. Njengoba unikele ulibele utshwala unjena nje. Awubuye kancane. Awutshela ngilokuphihla ngiphika. Nimtshela nini umhlengi ukuthi lento ukuthi uNozipho wazalwa naye ingculazi amanga. Shit man, ayekho ufana okhuluma njengayo wena uyintombazana ayekho ufana odedela kanje emlonyeni. Idedela amaqiniso. Bona lezi imfihla niyifaka la emabeleni bese nihambe niphihla nithi nimbokodo. Yizo ke lezi ngidedelayo. Yazi ukuthini Lindani? Yenza lokho ukuthi kwenze ukhuluma lokuthi khuluma ngoba vele wena awulaleli lutho okunye ukutshelwa umuntu. Angazi ukuthi mawungalaleli mina ngunyoko ukuthi ulalela abantu. Yazi Nozipho. Uxeka kakhulu. Yazi ukuthi manje ngaze ngibheke njengomuntu ongifihlela ingqondo engaka. Ekubeni wazi kahle ukuthi zingakanani indlela enginazo ngothando lwethu. Sadinga isikhathi sokuthi ngikwazi ukuthi ngijise kahle yonke lento. Kodwa ngifuna uqamba ngami. Ngiphoxeka kakhulu. Ngiyaqonda lokho Godidi. Kodwa bengifisa ukwazi ukuthi ubone ukuthi inzima kangakanani lento engibhekene nayo. Ikakhulukazi makubele ngitshela umuntu engimthandayo. So njengamanje thuleka umthwalo emahlombe yami. Yazi Godidi mangasingishiya ngishila lento le. Singabe mina kumele ngibhekane nomqansa futhi ukuphinde ngibhekane neqiniso lalento. Ngiyacela Godidi ungangishiyi.
Ngiyathandana. Nakhona khona uthando. Mina manje ngidida kuyona yonke lenkulumo le ukuthi yini yadala ukuthi mina ngingabi naso isifo. Kodwa wena uNozipho wamzala kuqala, wamzala nesifo. Mina ngayingani awungitshela ukuthi lento yenzeka kanjani nje yangidida mina. Yabona wena, isilima wena. Isilima ngempela ucathi ngingajabula lonke lento yenzeka la ekhaya. Cathi ngingijabule lonke lento yenziwa uyihlo ongaxoxi kona nodadewenu. Bonga wena. Bonga bona wazalwa kahle odokotela sebekwazi ukucontrol imishini, sekunemishini ekwazi ukuvikela isifo. Futhi ke nje angifuni uphinde uyikhulume lento la ekhaya yazi. Lo dodo okhuluma ungaphindi ukhuluma, ungaphinda ukhuluma, ngikuphinde ubeke kwakho umcondo la emzini wami. Ngiyakutshela mfana wami. Mina yakho umuntu ongixosha la ekhaya. Futhi nalo mfana lo ngale Futhi okunye ke wona Lindani ngasizwa ngawe la ekhaya. Futhi asophathwa wena sezwami. Oh, never mind Sando. Ngcono wena at least unanidla mina ngumhamba uma nje uhambe ehlala. Ngihambe ngidla nje. Khona bese ngishayekile. Kodwa ke ngakhomisanga ngendlela wenza ngayo empedeni ukuthi ushayekile. Ngiyadlala. Hawu, wathi uyadlala manje. Kanti akunyakaza kancane. Hayi bonyakaze kahle kahle. Thembi, qhubeka lana. Yakabhala insizwa le yangahleka. Hayi uzophatha kahle, uzowaphatha kahle amagestami. Wensizwa irespect ibalekile. Ukuthi ayijwayelena kusho ukuthi ayithi iqala ngijwayelana mase ijwayelana kabi. Akunge awuthathi ngasisiqhamuke nale kamera mvale. Sabukhulu nathi wakho. Lalela singajwayelana. Yazi, ukuphumela lo mnyaka yazi. Lalelani, ubizwe mina bese ngisahamba uzosho ukuthi akahambe. Asizozwa ke ngawo, ubizwe mina lo muntu. Kuleka Sando. Lo ngizombona ukuthi ngine home ground advantage. Wena sani masihlangana wenza show siyanyamalala. Ayingajwayela nje. Ungasabisi. Yazi, ungasabisi hlobo nje mina. Phuma ngofuna uparafana nawe. Hawu, yona ukuthi ushasipam, yakusho umuntu ukithi la. Futhi mawungavuli kanjalo la ngize ngikhandele mina uplan okuvula. Oh, I feel sorry. Hey, izona inkinga engibhekene nazo ke la ekhaya mfethu. Mina ngoba ukucabanga bengithi mhlawumbe ungabe umthathe lo mfana, ke uhambe naye. Mhlawumbe ngabuye sengcono. Lo mfana wona uyisa lo mfana lo. Ukuthi usekhulile. Mina bengizomfaka induku kuhlakazeke yonke le ngqondo. Okay, manje nawe yazi ukuthi la ngihlala khona, ngihlala emqashweni. Angikwazi ukuthatha inkinga ngizozihambisa emzini yabantu. Hey, cha khona kezwana. Futhi ke okunye okunzima phela ukuthi nomyeni wami uhambe engafuna ukubona. Ngoba bengizothi mina woza sizohlala kanye nawe la kanye nezingane. Hayi, mana ukuthi phela kusekusho. Konje uphi Nozipho? Hayi uNozipho ukuthi usafuna ukuba yedwa. Kodwa ke nje kungijabulisa ukuthi ngoba sebethelelana amanzi benomkhwenyana. Hayi, siyabonga. Baba, awuzangitshela ukuthi ufike wathini enyandeni. Uthi uyena yini lo otshele lo mfana ukuthi wena ubula luyisi. Phela ke uqhove izo njengezangoma. Cha nkosikazi. Ngiyile khona kumama kodwa ke ukuvezile ukuthi lo mfana uke wafika. Kodwa ke ngiyasola ukuthi khona kushilo kulo mfana. Okwenza okumenza ukuthi lo mfana asola ukuthi mina engabula luyisi. We, phela vele zangoma njalo ngazi kahle. Isangoma sivele sibhekele singalikhuluma iqiniso. Ungathola ukuthi uthethe kanje lo mfana savele sathi sana ngibona umuntu osondelene nobaba wakho. Ngibona umuntu ophatha iBhayibheli.
Cha nkosikazi lento ayika njalo lo mfana uyasangana nje ungamnaki mfana. Hawu. Ndodana. Kuhamba kanjani? Hayi baba nawe ngenye ilanga nje ngibo kumile intshelo nje kungabe ngihamba nawe into ezifana nalezi. Kodwa ke kona sikhulumile noNozipho sabonisana. Kodwa ukuthi nje isikhathi njengamanje angike mzona ukukhuluma ngayo lento. Hayi ulungile ke ndodana. So uzokuhamba uyophumula ndodana. So kuyasixoxa. Yeah. Yini? Wenze njani? Utaki wena, uchathula ngempela. Bona sathi ngenzani? Uyabona uma ngabe ungezuhlonipha umuzi kababa, ngizokulaqazisa kwenye ngeenyathi. Kodwa ke bana ngiyindawo ukithi la. Angeke yabona ukuthi yenza ngeke izenze kuphuleka. Yewe, njengobani ozohlala la endlini afana nabafana abangageza emzini kababa noma. Uyazithemba sengikubezela isikhathi eside indaba yakho katshwala. Ongeka mina ongeka. Phuma ngala. Hayibo, yini umsindo ongaka la ekhaya kwenze njani? Hayi, isosiphithiphithi la ekhaya. Abanye bayafika, abanye bayahamba. Thembisile. Usuwenzeni bakithi usuxoxa nomgodla engaka nje. Uyabona wena, uyisona sizathu nje sasingenza ukuthi ngingagani nje la ekhaya. Lo ngakuthiwa mina nokhaya sixabana. Obumfana wami bakithi kangimbona. Nginosho sekhulile. Kodwa ke Osamandla angikho lapha. Kwase kuba kude kangaka la ekhaya nestop. Noma kwenza ukuthi kade ngagcina. Yabona nje uthe umama ethi khefikefu ngathi ngiyahamba. Sengikhona guys. Wo. Awube kancane. Ufunani la? Ube wayini ngempela la ekhaya?